Indaba singadlala igame emnandi siphaneni imali yephasika. Unganya. Sesiyajwayelana manje. iBhayibheli aliqhamukanga eEurope. iBhayibheli mfowethu liyafana nensangu. Lo muntu uhleze kuthi uvukile. Kodwa khona oyedwa kwambona. Mawucabanga nje nabelungu besizonda kangaka babe ngaze besiprintela mahala amaBhayibheli besiphe wona kuyinto ezosiphilisa. Hayi akwazi. Kanti manje ibheka i-death certificate kaJesu ibhala ukuthi washona nini. Angeke phela ukuthi last year ubekade eshone ngo-April, this year shone ngo-April, next year shone ngoMarch. Asuka. Oluyihlalele phansi umambe uyifuzela ikho lento ethiwa uTuke. Akho phasika lapha la. uJesu uNkulunkulu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Wayenikelwa kubani? kuNkulunkulu. Hayi. Indaba kaJesu ufuna sengathi ungathi ucutheka kancane emqondweni. Ngiyaphinda futhi ngiyasho. Makholwa. Hlalani phansi phuza utshwala ayikho lento le. Uthi uNkulunkulu uzokuthwala. Ivale mfana.